Alright. Sengithengile-ke nayo ibhiya madoda. Awuyilethela kunini ngomina. Nani nizothenga-ke madoda. Ayikhululeka khululeka gabe yamkhululeka. Hey. Hey. Se kunento nefile yazi la emphakathini ngeke nayibona mfolo. Ayilutho aze Ayilutho, ngibone. sky. Gabe yami. Hayi ngiyakuzwa-ke bhuti lento oyishoyo. Ngicabanga ukuthi ngizoyicabangisisa. Ngizokuthola kanjani pho ngoba ngisadinga ukukhuluma nawe, ngisadinga elinye ithuba ngixoxe nawe. Kusemadoda, nayi le nje ede ngikhuluma ngayo. Ngitheni ngini? Ngitheni? Inzima le ntwana, inzima. Iyaqonda le nto. Inzima. Hayi noma ungaqonda le ntwana kumele siyithele entweni. Madoda ngishilo ngathi inzima le ntwana. Ayikho indaba le ntwana le, ayikho indaba le ntwana kumele Hamba siyishaye. nayo. Hayi le ntwana kumele siyishaye le ntwana, ayikho indaba le ntwana. Ayi ngiyakhala mfana. Ngiyakhala. Awubuke kusemaqandeni kanjani. Kuthi Hawu, kumele Oh, igama lami mina Simon Ngopasi wakwaZulu. Simon ngiyakuthanda. Waze wangidelela nje uqala ukubiza ngoSmall. Cha phela ngibona ngendlela eqondene ngayo. Usengisimon mhlawumbe. Ey ey ey. Awu, sekhapha le. Lezi zamapiyano. Ntwana iyabhayisa. Buka le ngane umngane wale ngane ade hamba naye ekuqaleni. Hawu. Ayi isithutha. Hayi sibhayisana. Hayi isithutha. Sibhayisana dala ngishilo. Dala ngishilo wena phendula ubhizi le ntwana wena. Wena uphuzwe lokhu kwalo mfana lo. Unomona. Awubhizi ubhiza le ntwana ifikayo la ngabe sithele intombi le ntwana. Ngisaxoxele yazi ngithi ngiyahamba. Hlala nomunye nje kuwumfanyana. Umfanyana? Ukuthi kuyafika nakule ndawo. Yini ubenzani bekushela njalo? Bengishela. Oh Jesu labo. Hayi cha futhi. Ungambona ukuthi unjani kutshela. Ubani igama lakhe? Uthe ubani? Bani? Kopasi khona lakho nje uyabona igama ukuthi Ukopasi. Yini yamazi? Hayibo phela nami ngishelwe lowo guy mfethu. Bathi ukopasi ya igama lakhe nje. Ah, Mana unasithombe sakhe? But kodwa nginamanamba akhe. Mana ukushele nini mina cause ungishele namhlanje. Izolo ntambama ngiyacabanga. Ya ntambama. Yazi mina ngineplan. Ya. Asibe simqomo. So Sobabili uguy wedwa. Ehe. Angithi yena uthi uyafika. Utsho ukuthi sile. Nasomtshengisa ukuthi sisile. Hayibo, ngathi ngiyayithanda ke le. Yasomdlala lo mfana ngeke nje kusasa la. Angithi yena utsho ukuthi usisuke eThekwini. Somtshengisa ke nathi ukuthi siyakwazi ukudlalana. Hayi, okay, ngiyakuzwa oh. Hayi asimdlali. Asimdlali. Abafana phela. Plus mina futhi nginenamba yakhe ke. Yabo nje ngizoyenza into easy. Sabe ngithi nje ngifuna ukumbona. Hayi vele mina ngithe ngizocabanga shuthi nje vele kusasa nje ziyakhala. Hayi ngiyamqoma unamanga. Nawe nje owenza njalo. Vele ke mina Siyaqeda ngalo mfana. sithi vele sekunenamba yakhe ngizoyenza izinto ibe lula. Ngizobe ngimbhalele ngithi nje ngicela ukubona. Uthi uyangithanda. Ya ngiyamncane mfethu. Bengicela ungitshengise iside wena bakhona u5. Siduna ngakhona u5. Ngathi umunye umthwalo lo umuntu so. Ngisicabangile isicelo sakho. Ngiyacabanga ukuthi ngathi ngingakunika ithuba. Cha ngiyabonga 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 Luthando ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Ngikuphathele nasi isipho. Ngiyacabanga ukuthi sijabule. Hey, awazosithanda bo mfana waseThekwini. Yini? Awunothando oluningi bo. Cha ngichaza. Khuluma, chaza impela. Oh, sithandwa sakho. Shuthi Usijwayela kabi lo. Usijwayela kabi. Cha, mana mana Ngithanda chaza. ngababili ngiyachaza. Hey, Uthando oluningi. Sana sobabili. uNkulunkulu wena sana sobabili. Ayi cha uyeyisa mfana uyeyisa. Uyeyisa akasengithini uyeyisa. Uyeyisa wena mfana wena ubaza bayi. Usijwayela kabi. Uthi kuyini khona lokho? Usijwayela kabi. Usijwayela kabi hamba la. Hey. Hamba la. Ayisuka hamba la. Doti. Jwayela kahle lo. Hamba.